Sanibona, phinde nginibingelele nje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora namhlanje. Sibonga umdali wezulu nomhlaba, uNkulunkulu omuhle. Sibonga umdali wezulu nomhlaba, uNkulunkulu engcwele, esasithandile, esasibekelile, esasiphilisile, esasihlengile, esasilondolozile, esasenzele konke okuhle ngokobubele bakhe, konke okuhle ngokothando lwakhe, konke okuhle ngokomusa wakhe, konke okuhle ngokwamandla akhe, ngoba yena ungumnini mandla wonke, uyisiqalo, uyisiphetho, ungumdala wezinsuku, uyikho konke kukho konke ngaso sonke isikhathi. Bantu bakaNkulunkulu kumele hleze sazi ukuthi nguJehova kuphela ophelelisile yonke into, nguJehova kuphela othandekayo kukona konke, nguJehova kuphela omkhulu kuzona zonke izinto ezikhona lapha emhlabeni, kubona bonke uNkulunkulu abakhona, kuzona zonke izinto esizibonayo singaziboni, kukona konke okuzayo nokusazokwenzeka. UJehova kuphela umdali wezulu nomhlaba, uNkulunkulu kuphela ongumlondolozi, uNkulunkulu kuphela okwazi ukukhipha igunya lokuthi wena philiswa namhlanje, wena phinde uvuke namhlanje, wena phinde ungavuki namhlanje. UJehova kuphela okwazi ukunikeza leyo authority leyo yokuthi akwenzeke u1 no2 nempilo yakho kuphela uma siqhelelana noNkulunkulu, ngoba nempela yazi if sisiqhelelene noNkulunkulu kungenzeka nanoma yini ngathi. Kufana nomzali ezothi mntanami hlala lapha endlini ungaphumi. If wena ufuna ukuphuma ngenkani ngoba ubona ukuthi bayadlala lapha eminyango nawe ufuna ukuthi uyodlala kanye nabo, kungenzeka nanoma yini lapha esitradini, kungenzeka nanoma yini lapha emgaqweni, kungenzeka nanoma yini lapha endleleni, ehlathini, or wherever la uzophumela khona ukuthi uyodlala khona. Usuka ebukhoneni bomzali, usuka la umzali ezokubona khona, usuka la umzali ebezokusiza khona, usuka la umzali ekubekile khona. So kubalulekile ukuthi sazi siqonde bantu bakaNkulunkulu ukuthi ngaso sonke isikhathi uJehova umdali wezulu nomhlaba nguye ophelelisa zonke izinto, nguye okwenza konke. Kuphela uma simthemba, kuphela uma sikholwa ngeqiniso, kuphela uma sihleli eduzane naye, ngoba uJehova uyasho ezwini lakhe encwadini yamaHubo esini ukuthi uyazehlukanisela omesabayo, uJehova uyazehlukanisela omthandayo. UJohn 15 athi ilelo nalelo gatsha elithela izithelo uyalihlunga ukuba lithele kakhulu. uJehova wenza isiqinisekiso sokuthi kuna wonke umuntu omesabayo useduzane naye, kuyena wonke umuntu omthembayo uhlele ebukhoneni bakhe, kuyena wonke umuntu omesabayo uNkulunkulu ofuna ukugcina intando yakhe ayenze yonke imiyalelo kaNkulunkulu. uJehova ula eduzane naye, uJehova ula ukumsiza, uJehova ula ukumsingatha, uJehova ula ukumhlenga, uJehova ula ukumlondoloza. Kubona bonke abamesabayo, kubona bonke abamthembayo, kubona bonke abazihlukanisela uNkulunkulu azihlukanisele umuntu ukuthi okay, mina ngikhetha uNkulunkulu over abazali, mina ngikhetha uNkulunkulu over imali, mina ngikhetha uNkulunkulu over abangani, mina ngikhetha uNkulunkulu over even into ebalekele okungukudla. I choose God, I choose umenzi wami, I choose umdali wezulu nomhlaba, I choose uNkulunkulu ongcwele. Kuthi noma kuyisikhathi ukuthi mhlasimpe kumele ngabe noma ngalesikhathi ngangijwayele ukuthi ngibe busy nabangani bami, but I do not do that anymore. Ngalesikhathi ngangijwayele ukuthi ngibe busy ngoba nothi angisakwenzi lokho, ngobani ngizehlukanisele uNkulunkulu. Mina ngizoba busy nezindaba zikaNkulunkulu, ngizoba busy nezindaba zombuso wezulu, ngizoba busy nezindaba zokukhanya, zokuthula, zobungcwele, ngizoba busy no1 no2 no3 ongisondeza kuNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba. Ngizoba busy ngokuthi nokuthi okuzoba ukuhlenga, okuzoba ukuhle ngaphezulu kwempilo yami. So ngaso sonke isikhathi kumele sazi siqonde abantu bakaNkulunkulu ukuthi yithini kumele sihlukanisele uNkulunkulu ngezenzo zethu, esihlukanisele uNkulunkulu ngokulalela nangokuthobeka, sithobela intando kaNkulunkulu. Ngoba uma singalaleli, uma singathobeki, ithini esizolahlwa, ithini soba nenkinga, ithini soba esizoshawa lapha emhlabeni, sishawe imimoya, ithini esizoshawa lapha emhlabeni, sishawe indlala, ithini esizoshawa lapha emhlabeni, sishawa abaphathi, ababusi balobu bumnyama balesi sikhathi, ithina soshawa lapha emhlabeni, sishawe ngazindlela zonke ngaso sonke futhi isikhathi. But if thina sizehlukanisela uNkulunkulu, sikuhlukanisa izimpilo zethu from zonke izinto ezikhona lapha emhlabeni, sithi thina sihamba noJehova umdali wezulu nomhlaba, then akukho ongasidwengula, then akukho ongasilimaza, then akukho ongasishaya, akukho ongenza nanoma yini, akukho ongaba nasabelo ezimpilweni zethu. Kepha konke sobe sekwenzela uNkulunkulu, konke sobe senzela ngokuthanda umdali wezulu nomhlaba. Because into emele si-understand abantu bakaNkulunkulu, whatever oyijwayelayo, oyijwayeza yona, uhlala kuyo. Yikho uNkulunkulu ethi ungabeki inhliziyo yakho noma ungabeki ingcebo yakho
Ungabeki inhliziyo yakho lapho khona ingcebo yakho okuyimali yasemhlabeni yesikhashana. Ngoba uyazi ukuthi mawabeka yonke inhliziyo yakho uzojwayela ukuthi mina vele ngithanda ukuthi, mina vele ngithanda imali, mina vele ngithanda u-1 no-2 no-3. And the more ubeka inhliziyo yakho kuyona yonke leyo nto, uzohlezi ukhetha yona ngaphezulu kwayo yonke into. That is why njengamanje siphila isikhathi lapho khona weba isithi esibhizi si-initiala abantu abaningi ukuthi thanda imali, thanda u-1 no-2 no-3. Wonke umuntu now is supposed to ukuthi athande imali. Wonke umuntu sekumele manje athande izinto ezikhona eziphathekayo ezibukekayo zalapha emhlabeni. Enzelani? Enzela ukuthi if bonke abantu sebethanda zonke lezi zinto bazojwayela ukuthi kuphilwa ngemali, bazojwayela ukuthi kuphilwa ngokuthi, bazojwayela. And then mase bejwayelile bazothanda zonke lezo zinto bakhohlwe uNkulunkulu. Because everything abantu baNkulunkulu oyijwayelayo ujwayela uzuhlale kuyo kuze ngasasukeki. It's like ugcina unamathele kuyo ngokujwayela kwakho. Ugcina unamathele kuyo ngokuhlezi uyenza ngaso sonke isikhathi. That is why better practice makes perfect. Because into the more uyenza, the more uyenza ngendlela ekahle, the more uyenza ngendlela engayo, the more uxhumana, kuhlala, kuhlangana. So the more abantu bepractice impilo yenkohliso, impilo yesono, impilo yamanga, impilo legcwele lapha emhlabeni yokuthanda zonke izinto ezikhona lapha emhlabeni, bazokujwayela konke kuze ngabe kusabonakala la ku wrong khona, kube ngasanakeka la kungekho right khona. Because the more into uyijwayela uyenza njalo nsuku zonke, ngisho kuthiwa wrong kangakanani ugcina usekhohle ukuthi wrong. The more ujwayela ukuthi mina ngiyadelela, ujwayela ukuthi mina ngiyisa, ujwayela ukuthi mina ngikhuluma kanje nomzali, ujwayela ukuthi mina ngenza kanje, ujwayela ukuthi mina, ugcina usukhohle ukuthi ku wrong. The more ujwayela ukuthi mina vele ngiyazibhemela, ugcina usukhohle ukuthi kuyisono. Ujwayela ukuthi mina vele ngiphila kanje, ugcina usukhohliwe ungabe right kwayo leyo into leyo. Why? Because usujwayele. You're so used to it. Awusabona uburongi bayo. So what? Kade ngangwenza. Of which that is why in most cases ngihlezi ngithi abazali yazi bayokujezela kakhulu ukona kwabantwana babo. Bayokujezela kakhulu ukuhluleka noma indlela abantwana babo basebephila impilo eyinkohliso nengamanga ngayo. Ngobani? Bayabayekelela. Izingane zijwayele izinto ezingekho right. Izingane zijwayele ukona. Izingane zijwayele bonke ubutha nobubo obugcwele lapha emhlabeni. So the more bebayeka abantwana, it's like bayavumelana ukuthi abantwana batraineke ezintweni ezingekho right. So kwathi nje, sorry, another guy la, he's a brother because angikhumbule ethi umfundisi. Wake wathi njengamanje if uthatha umntwana wakho umyisa e-public school, kahle kahle uyomnikelela nje kwisitha nge-tray, uthi nanku uyomfaka kwi-center lapho khona ezofundiswa ukuthi unyanywa kanjani uNkulunkulu, unyanywa kanjani, uphula kanjani imiyalelo kaNkulunkulu. Because in most cases indawo sekuhlangana kuzo njengamanje akusagatherishwa for into ezibalekile noma izinto ezisemqoka, izinto eziwusizo, into ezokwakha wena bese iyakukhulisa. But sekuyagatherishela ubumnandi, sekuyagatherishela ukuthi kuyacelebrate nje kuphela. Khuluma nge-celebration yobubi mina, celebration yemncwabo lapho kucelebrate khona amadimoni. Abantu abasekho in their rightful senses, behamba ngemphefumulo yabo bezihola nangokholwa uNkulunkulu in such a way that behambe ngokulunga, behambe ngokuthi into benze ngothando, benze ngentshisekelo nangenjabulo nangokuholwa uNkulunkulu. But njengamanje sekuyimimoya esisebenza emzimbeni yabantu ukuthi umuntu aholeleke kuloko ngaleso sikhathi. And if eseholelekile kuloko, gcina ngenzekanga intando kaNkulunkulu, gcina ngenzekanga ukufanelekile. So siphela esikhathini esinzima abantu baNkulunkulu lapho ungalaleli sekuyiyona into engqha phambili. Ukungezwa sekuyiyona into engizothi i-fashion. Not just ungezwa abazali, not just ungezwa uthisha esikoleni, not just ungezwa njengamanje umuntu usenza into ngokuthanda kwakhe. Abasalaleli abazali, yes. Abasalaleli uthisha, yes. Awusamlaleli ubaba wakho,
Yes, awusamlaleli ubhuti wakho omdala, awusamlaleli usisi wakho, awusalaleli lutho, awusalaleli umuntu uthisha wakho esikoleni, principal. Ingane sezenza it doesn't matter anymore. Awusalaleli i-advisor yakho, awusalaleli umfundisi wakho. Definitely akasalalelwa uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba. Masingalaleli uNkulunkulu sizolalela bani ngempela abantu baNkulunkulu? Masingalaleli uNkulunkulu sizozwa bani ozosiqondisa endleleni? Because laba sibalalelayo abasiqondise endleleni njengamanje. Laba basalalela abangabafundisi, abasashumela ivangeli leqiniso, ivangeli langempela, ivangeli lokuthula, ivangeli lokuqondiswa endleleni, ivangeli lokuthi umuntu olalelwayo uJehova umdali wezulu nomhlaba. No. Laba balalelayo othisha abasafundisi leya education leyo ukuthi usizakala empilweni yakho kusasa, but sakufundisa education yokuthi uphume uhambe uyosebenza ukhanda imali. And mase ikhandela imali kube yakho wena. Sekunovangeli le-selfishness, lokuzicabangela wena wedwa, lokuzicabangela wena nesisu sakho, lokuzicabangela wena nomzimba wakho. Ukuthi mina nginayiphi necklace, mina ngifake iphi irouge, mina ngifake iphi makeup, mina ngifake. It's all about that njengamanje. Bantu baNkulunkulu siphile ezikhathini ezinzima, ezikhathini zokugcina, ezikhathini ezibuhlungu, ezikhathini zobumnyama, ezikhathini zobutha, ezikhathini zobubi, ezikhathini ezingekho right. Lapho simdinga khona uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Lapho simdinga khona uNkulunkulu nsuku zonke, each and every day. Siyamdinga umdali wezulu nomhlaba. Siyadinga uNkulunkulu ukuthi sisondele kuye ngokukhuleka nangokunxusa. Siyadinga ukuthi izikhali zamaKristu sihlezi njalo siziphethe. Asho njalo encwadini yabase-Efesu ecela ukugcina qinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Kungani singaqini enkosini? Kungani siqale phansi sizenzele umathanda? Kungani siqale phansi sishonele nale? Siyoqina nini? Siyobekezela nini? Siyobambisana nini? Okuyona into ebuhlungu kakhulu bantu baNkulunkulu ukuthi abantu abamnyama babambisane. Well, not per se abantu abamnyama, abantu abasabambisana njengamanje. Imndeni sishawe ngale ndlela yokuthi umuntu senyanya ngisho isibling yakhe. Unyanya ngisho umuntu okwelamayo wena. Akusasizwana, akusalekelelwana. Bantu baNkulunkulu, asibuyeleni kuJehova. Asibuyeleni ebukhoneni bakhe. Asibuyeleni ukwenzeni intando yakhe. Asibuyeleni kuleya mlilo loyana waqala. Kulawa amandla lawa kaNkulunkulu. Kulola gqozi nofuqufuqu nentshisekelo. Iyayivela ikhona kwasemaphakadeni. Iyayivela ikhona kwaseqaleni. Iyayivela ikhona ngokusizwa nangokuthanda uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba. Ngoba kukho kunye kusihlalele njengamanje. If sihluleka ukwenza lokho, then isithe solubile sihlakazi. And one thing, if umuntu eyedwa uyashesha ukushayeka, uyashesha ukulimala, uyashesha ukuwa. Nomunye meyedwa, if siscattered kangaka lapha emhlabeni, isizwe singazenzela umathanda nje kunanombani ngasiphi isikhathi, nanoma isiphi isikhathi, nanoma kanjani. Why? Because we are so scattered. Sihlakazekile, siyehlukene. But if sibambene, siyimbumba, siqinile, sibumbene, sisizana, silekelelana, sithandana, akekho ongasihlukanisa. Akekho ongasisaphaza. Akekho ongenzana noma yini ngathi. But ngaso sonke isikhathi sizohlezi sazi ukuthi uJehova uzosiza. Wake wathi nje umzalwane wami, kahle indaba yokukholwa iyindaba yemindeni. Yabona kahle okazathi enene kahle kwaseqaleni kwakumele ikhaya nekhaya kwaze ukuthi kukhonza uJehova, because there are places lapho khona kwaziwa ukuthi kule ndawo kugcina isabatha. Inkosi yakhona iyazi ukuthi kugcina isabatha. Umphakathi uyazi ukuthi makuyisabatha wabonakala uthethe uzoyiswa enkosini kudilwe nawe. Wabonakala uwasha uzoyiswa enkosini kudilwe nawe. Wabonakala nanoma yini ezobreaka usuku olungcwele likaNkulunkulu kuzodilwa nawe. Why? Because it is the law, it is the rule. Kungumthetho waleyo ndawo, kungumthetho kaNkulunkulu ukuthi siphila kanje, sigcina lokho nalokho, siyakwenza u1 no2 no3, okunye asikwenzi. Kuyumthetho. Okuyumthetho okumele ubeke uNkulunkulu kwaseqaleni. Ukuthi asikhumbule usuku lesabatha singcwelise. So if uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba
bekuthiwa siphila leyo mpilo leyo. Ngabe wonke umuntu uhleli ngokuthula. Ngabe wonke umuntu uhleli ngokwazi ukuthi sonke silalela uJehova. Sonke sithobela yena. Sonke senza intando yakhe because uyena inkosi nomsindisi. Uyena umdali wezwe nomhlaba. Uyena omkhulu kakhulu. Uyena ongcwele ngaso sonke isikhathi. But uma kungenjalo ke, uma kungenzeki konke lokho ke, then sizolimala kanjalo. Then sizowa kanjalo. Then sizofa kanjalo. Because if umphakathi wonke wazi ukuthi sonke sigcina intando kaNkulunkulu, sonke sigcina imiyalelo kaNkulunkulu, kuzokwazeka ukuthi noma kuthiwa kwenzakalani, naloya mndeni responsible, naloya mndeni, like something efana nokuthi mase kuthiwa kusengumngcwabo kanje, kuyaziwa ukuthi sonke vele asifihli ngesabatha, sonke sifihla Sunday. So sonke kumele senze njani? Kumele yiwa lapha kubanjisweni. Mabedlulelwe siyomthwalisa sonke siphethe impahla. Sonke umunye uphethe kunye, umunye uphethe kunye. Kwabasho kanjalo nje. Umunye ugogo wathi yazi yeka kudala kwakuthi mangabe kudluliwe, omunye ashithi mina ngizophatha ibhakede lamadumbe, omunye ngizophatha ibhakede labhatata, omunye ngizophatha amathanga, omunye ngizophatha ukuthi nokuthi. Kuhlangane kubumbane, athwaliswe lodlulele isihlobo sakhe. Athi mengabe sethwalisiwe bese yonke into iba right, kube mnandi kudlule. Ngoba isikhathi sosizi, isikhathi sokudlulela, isikhathi sosizi, isikhathi esinzima sobumnyama. Simdinga nsuku zonke uNkulunkulu, abantu baNkulunkulu. Simdinga mihla yonke, malanga onke, mizuzu yonke. So ngaso sonke isikhathi kumele hlaze sazi siqonda ukuthi uNkulunkulu usasithandile, usasilondolozile, usasisingathile, usasibiyelile, usasizungezile ngasemuva nangaphambili. Ihloko sethu nje sithi ukungalaleli kona ikusasa. Ukungalaleli kona ikusasa. Yazi uma sejula ayike ingane ehlakaniphile njengengane elalelayo. Ayike ingane ephumelela njengengane elalelayo. Ayike ingane ethandeka njengengane elalelayo. But ayike ingane eqalekiswa njengengane engalaleli. Ayike ingane ezondeka njengengane engalaleli. Ayike ingane ethukwa njengengane engalaleli. Ayike ingane eshawa njengengane engalaleli. Azasho njalo uNkulunkulu athi nina bokungalaleli, nina bantwana bongalaleli incwadi yakhe, incwadi zakhe. Nina bantwana benkani, nina bantwana bangezwa. Isikali sesiyazehlela kuwena uma ungezwa ungalaleli, ngoba kusuke kusosiza wena. Kanti if ungavumeli ukuthi lokho otshelwa kona ukwenze, then uzothiwa ayi hamba Juba bayochutha phambili. And bazokuchutha ngempela Juba phambili. Awuvuchutheka uma ungezwa, awuvuchutheka uma ungalaleli, awuvuchutheka. But ngaso sonke isikhathi kumele hlezi sazi siqonda abantu baNkulunkulu ukuthi ukulalela kwakho ikona ukusiza wena kwekusasa lakho. Because everything oyenza namhlanje idlala indima enkulu kwekusasa lakho. Everything eyenzeka namhlanje empilweni yakho inomthelela omkhulu kwekusasa lakho. So if you choose ukuthi ungalaleli namhlanje, I tell you ikusasa lakho lizokumangaza, lizoba yenye into ongayicabanga, yenye into ongayifisanga, yenye into ozozisola ngayo. Fana namhlanje ungalaleli makuthiwa ziphathe kahle mntanami. Ungalaleli makuthiwa zigcine. Ungalaleli makuthiwa enza ukuthi. Uzongaziphathi kahle. Umlandi mntwana ebese ikusasa lakho kwenzakaleni ngalo. Ukungalaleli. Kubalekile kusemqoka abantu baNkulunkulu ukuthi sihlezi sazi ukuthi iyodwa indlela yokunqoba indlebe, ukulalela. Singagcini lapho bese siyathobeka senze intando kaNkulunkulu. Ebese incwadi eDeuteronomy 28 ithi uma ulilalela nokulalela izwi likaJehova, uqaphela ukwenza njengokusho kwalo, zonke lezi zibusiso ziyakulandela zikufice kuphela uma ulilalela. Uyabusisa engeneni kwakho, ubusisa ekuphumeni kwakho, ubusisa isizalo sesisakho, ubusisa iqoma lezinkomo, iqoma lokuxovisa inkwa sakho, ubusisa izinkomo zakho, ubusisa yonke into yakho kuphela uma ulilalela izwi likaJehova. uJehova umdali wezulu nomhlaba akuholela ngalo. uJehova umdali wezulu nomhlaba akusiza ngalo. uJehova umdali wezulu nomhlaba
alikhuluma kuwe bese uyalithobela ulenze uligcine nangampela. So ungalaleli kona ikusasa lakho. Sonke siyazi ukuthi ikusasa liqala namuhla. Ngoba kahle kahle okwenza namhlanje kuzoveza ukuthi ikusasa lakho lizoba njani. Kuyisimanga ke bantu baNkulunkulu esaqondana kahle ukuthi ngisho ubheka usuku luqala ngayizolo. Ukubona makuthiwa isabatha ukuthi iqala Friday ntambama ngoba usuku liqala mangabe kushona ilanga. For a matter of fact nje ake sikuprove lokho. Genesis 1 verse 5 uthi uNkulunkulu wabiza ukukhanya ngokuthi imini, ubumnyama wabubiza ngokuthi ubusuku, kwaba ngukuhlwa, kwaba ngukusa usuku lokuqala. Underline, akuzange kushiwo ukuthi kwaba ngukuhlwa, akwaba ngukusa, kwaba ngukuhlwa, kodwa kuthiwa kwaba ngukuhlwa, kwaba ngukusa. So kuqala ngokuhlwa ebese kuyasa ilona suku lolo. So usuku liqala ngayizolo. Makwahlwa nje seliphelile lo izolo seqala olunye. That is why isabatha liqala Friday ntambama ngoba usuku luqala before. uMonday uqala Sunday ntambama, uTuesday uqala Monday ntambama, kanjalo kanjalo lize liphethe ngakusasa ngokushona futhi kwelanga. But angikho lapho, ngisekuthenini empeleni kuyiqiniso elingephikiso ukuthi nakuba ngosuku olulandelayo kusasekwenzeka okunye, kepha kwayizolo kuyaba futhi kuba nomthelela. In as much as ngakusasa kwenzeka enye into, but okwayizolo kuyaba nomthelela ukuthi kusasa kuzokwenzakalani, kuyaba nomthelela ukuthi kusasa kuzoba njani, kuyaba nomthelela ukuthi kusasa kuzobonakala ini, kuyaba nomthelela ukuthi kusasa kuzophilwa impilo kanjani ngokwenzekile izolo. If usebenzile izolo then kusasa sizodla, if ulalile izolo kusasa ngeke size sidle. So everything eyenzeke ngayizolo, if kusala ukudla ebhodweni izolo kusasa sokwazi ukuthi sivuke ngomfudumezo, if kusale whatever kusasa, everything eyenzeka ngayizolo influence ikusasa lakho, siza kwikusasa lakho, kuzoba nomthelela omkhulu. So ikusasa lakho belizoba ngcono yazi ukube uhlelelile kwayizolo. Ikusasa lakho bezoba lihle yazi. For an example, if ulala ayinile, if ulala wenzile umphako umoya emsebenzini, if ulala uphorishile icathula umoya esikoleni, if ulale walungisa yonke into oyidingayo, wenzela ikusasa ngoba uzothi uma uvuka wazi ukuthi uhlalela ukugeza nje kuphela nokwenza ukuthi nanoma ukuthi nokuthi bese uyakwazi ukuthi ukhave emsebenzini, bese uyakwazi ukuthi wenze into othanda ukuthi uyenze. Ungathiwa yilutho uzushawa isikhathi. Ungakhali ngezinto eziningi ekusamele uzenze kuqala, because if you didn't prepare izolo uzokhala kusasa wema kusamele ngipolisha, wema kusamele ngiayeni, umosheke kanjalo isikhathi. But if you prepared very well yesterday, then ikusasa lakho lizoba ngconywana, then ikusasa lakho lizoba right, then ikusasa lakho lizoba yiloko okuthandayo naloko okufisayo. Ngithanda sikubuke kakhulu bantu baNkulunkulu ngempilo ukuthi ihlaze ifundisa yazi. Life is full of lessons. It's full of education. It's full of knowledge. It's full of light if we fun. It is full of everything. Oyithandayo, oyidingayo, oyilangazelelayo. Ongafuni ukuthi ube nayo, ongafuni ukuthi ibe khona, ongafuni ukuthi uyibone. Impilo is full of zonke lezi zinto lezi. If ufuna ukuba udokotela, medical schools are there. If ufuna ukuba iphoyisa, training places are there. If ufuna ukuba umhlengikazi, nursing schools are there. If ufuna ukuba uthisha, educational schools are there. Life is full of everything ongayifuna ongayilangazelela. Bese kuba kuwena ukuthi ikuphi kahle kahle ozokuthola ngokwenza kwakho, ngokuhamba kwakho. Because ubonakala ngezenzo zakho ukuthi udingana, ubonakala ngezenzo zakho ukuthi ufunani, ubonakala ngezenzo zakho ukuthi ufuna ukufinyelela kephi. Ayikho ingane engathi uthi ngifuna ukuphasa, ngifuna ukuphumelela kodwa izenzo zayo ubonakala ilala, ubonakala ingafundi, ubonakala ibhizinisi nabangani, ubonakala ibhizinisi izinto eziseceleni kodwa ithi ifuna ukuphasa. Cha, uzobonakala ngezenzo uma ufuna ukuphasa. Uzobonakala ngokuthi uhlezi ustudisha,
uzobona kunokuthi uhlezi uyimisela, uzobona kunokuthi uhlezi usibe uqinisela, uhlezi wenza into efanelekile ngaso sonke isikhathi. Izinto zakho zizotshengisa ukuthi ufuna kwenzakaleni ngempilo yakho. But impilo ifundisa yonke into. That is why kunesitsho sesiZulu esithi umuntu ufunda aze afe. Because impilo iyakufundisa. Uyafunda ukuthi kahle kahle umthetho wethu sidla kuyitshalo. Uyafunda ukuthi kahle kahle emhlabeni kukanje, kahle kahle abantu bakanje, kahle kahle abantu babuswa imoya, kahle kahle kwenzeka ukuthi, kahle kahle iqiniso alisafuna, iqiniso liyanyanya, kahle kahle empilweni kugcwele ubumnyama, kahle kahle kukanje nakanje nakanje. Sifunda every day. Sifunda ngayo le mpilo le. Sifunda ngakho lokho kwenzakala lapha emhlabeni. So impilo ifundisa omunye ngezimo ezithile, ikufundise ngezenzo ezithile. So kahle kahle ifundisa ngezimo thizeni. You know, when it comes to ama circumstances ukuthi kuvele kwaba nesibhicongo esisendaweni ukuthi uyafunda ukuthi umuntu unomzuzwana lapha emhlabeni. Ufunda ukuthi yazi uNkulunkulu ngampela siyobhubha. You are learning something by that situation yenzekile. Uyafunda something ngaleko. Ngokuthi emndenini kuvele kwaqotha imbokodo nesisekelo, qotho ubani, qotho ubaba wakhona, wabulala kwa mama, wabulala kwa ingane zonke zo3, waqedwa ibulala wena. Uyafunda ukuthi kwaze konakala emhlabeni. Uyafunda ukuthi yazi ngeke angiboni ukuthi mina ngizoshada mase ngidala. Uyabona ukuthi bengithi ngifuna ukuba iphoyisa mase ngimdala, kodwa if amaphoyisa ekwazi ukuthi kube lula kuwona ngoba nakhe nezibhamu ukuthi avela abulala intombi yakhe. Ngiyabonga. So ngaso sonke isikhathi impilo izokufundisa something ngezimo ezenzakalayo, ngama circumstances. Ngakho konke sikubonayo, ngakho konke okwenzakalayo. Whether kwenzeka kithi, kwenzeka kumakhelwane bethu, kwenzeka kwizihlobo zethu, kwenzeka kubangani bethu, kwenzekana noma ubani, you learn. Uyafunda ngakona konke lokho. So kubalulekile abantu baNkulunkulu ukuthi siqonde ukuthi impilo ikanjalo. Impilo futhi ifundisa wena ngezenzo zenzile. Ukuthi ngabheda ebusheni bami, ngabheda ngathola abantwana ngisasemncane. Bheka manje sengihlalela ukuthi ngondle zonke lezi ngane. Angisakwazi ukwenza into engiyithandayo. Angisakwazi ukuya la ngithanda khona. Angisakwazi ukwenza 1 2 3. Ubheka ukuthi izenzo zami zingilahlekisile. But you are learning something from that because impilo it is a journey. Impilo iwuhambo. So uyafunda ukuthi la ngihambe khona endleleni ngaqhuzuka la. Angabe ngisaqhuzuka khona futhi kusasa. Ngawa la ngiwiswe yini? Bekade kunombhokodo. Hayi angabe ngisahamba la angigudlela eceleni. Angabe ngisakwenza lokho, angenzeke lokho. So ngaso sonke isikhathi ngokuhamba kwethu nangokwenzeka kwezinto eziningi ezahlukahlukene lapha emhlabeni. Siyafunda. Ungafunda futhi nangezinto ezenzeka kubantu abaseceleni kwakho. Ukuthi nje bephuza kanje kwenzeka into ukuthi kuyena ingahlula yini ukuthi yenzeke nakumina. Ingahlula yini ukuthi nami ngilimale ngaleyo ndlela. Ingahlula yini ukuthi nami kwenzeke okufanayo. So kuhamba kwesikhathi siyafunda ngazo zonke izinto ezenzakala empilweni zethu. Ngakho konke sikubonayo. Ngakho konke ngaso sonke isikhathi. Iphinde ifundise nomunye oseceleni kwakho ngaloko okwenziwa wena. So it's all about studying, learning, accumulating, sikulande konke, sikufake kithi. But umbuzo uthi uzimisele yini? Futhi uzimisele kangakanani ngokufunda? Uzimisele yini? Futhi uzimisele kangakanani ngokwenza intando kaNkulunkulu? Uzimisele yini? Futhi uzimisele kangakanani ukuthi ufunde bese uyenza? Ngoba konke kulele ezandleni zethu. Konke kulele emandleni ethu. Konke kulele ekhandlekeni kwethu. Iphinde futhi impilo ifundise wena ngezinto ozikhulumayo. Ufunde ukuthi yazi lento engiyishilo sibanibani bengekho right. Yazi ngikhulume ayikho right lento engiyishilo. Ngikhulume kwaze kwadlulela. Ngikhuluma into engathande ngikhulume ucacisele ukuthi ngibhedile nje manje. Ngibhedile manje. Ngibhedile makhelwane wami. Ngibhedile kumngane wami. Ngibhedile kwisihlobo sami. Ngibhedile kanje na kanje na kanje.
iyakufundisa. But the unfortunate and the worst part ukuthi even noma impilo full of ulwazi, full of izifundo, begcwele bonke othisha, inkinga abantu ulwazi abalufuni. Ilona ongasafuna. Isho nje incwadi Hosea chapter 4 verse 6. Ithi abantu bami bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Kepha wena ulwazi ulahlile. Ngakho ke nami ngiyakulahla wena nendodana yakho. Mpriest. So abantu yibo balahlile ulwazi. Lugcwele kangaka, lugcwele amatafula, lugcwele ezinkundleni zokuxhumana, lugcwele in-billboards, lugcwele kuma-TV, lugcwele emaredweni, lugcwele kwezovangelo, kwimizi ngemizi, lugcwele ngandlela zonke nxa zonke. But mengqongqozela uthi cha, cela ngihambele ngesabhizi. But makuvula leyo channel uthi ayi awushintshe sifuna ukubuka imovie. Enye into abantu baNkulunkulu, abantu abaningi abake bangayinaki ukuthi zonke izinto abazenzayo, ikakhulukazi uma umdala, ukuthi kunabantu abaningi ababukela kuwe. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi bayake bangayinaki leyo nto ukuthi there are many people ababukela kuwena. There are many people ababukela ekuthenini wenzani, ukhulumani, ugqokani, uhamba kanjani. Baningi futhi abantu abafisa ukufana nawe. Isikhathi esiningi ngeke uzubazi, but they just look at you, bakubukele kude. Bese bayakulangazelela. Ngeke baze bakutshele. Ngeke baze bakwazise. But they're just looking and plotting and underlining. I remember nje back in school, ukubuza ukuthi ubani role model yakho. And akekho noyedwa usukayo ayo kwi role model yakhe ayosho ukuthi yazi uyi role model yami. Yazi umthetho wami ngibukela kuwena. Yazi umthetho wami ngithanda indlela wenza ngayo. And in most cases abantu abaningi ama role model abo kuba abazali babo. If owesifazane role model yakho kuba uma wakho. If owesilisa role model yakho kuba ubaba wakho. Abanye ama role model abo abafana kuba abafundisi babo, kuba omalume babo, ngokuhamba ngokubona indlela abenza ngayo bese bayakuthanda nabo lokho. But enye into ebuhlungu yazi uNkulunkulu asekangicacisela ngayo ukuthi kuyenzeka umuntu abe role model yakho kodwa uthola ukuthi lento akayenzayo awuyithandi. But usuyenzisa ukuthi ngoba yenziwe usibani bani. Usuyenzisa ukuthi ngoba utshelile, let's say for an example, i-role model yakho ubhuti wakho omdala. Asho ubhuti wakho omdala, ayi phela mfowethu kumele ushade, kumele ube nonkosikazi oyellow bone, kumele wenze ukuthi. Thola ukuthi wena that is not your life. Thola ukuthi wena akusikona lokho okulangazela ngengaphakathi lakho. Thola ukuthi wena akusikona lokho okudingayo ngokuphelele empilweni yakho. Akusikona lokho kumele ngabe uyakuphila, akusikona kumele ngabe uyakwenza, akusikona kumele ngabe uyakhandlekela, akusikona kumele ngabe uzikhandla ngakho. Uhlezi ukulandela njalo ngaso sonke isikhathi. But into ekumele uyenze ukuthi uzifune ukuthi ungubani wena ngokutholana noJehova bese kube uyena okwazisa ukuthi ungubani. Because abantu lapha emhlabeni behlezi be-advertise ngokwezimpilo zabo. Uthi ubuza umuntu ukuthi yazi into ukuthi yindaba abantu baphila kanje noma kumele ngenze njani, umuntu akutshele ngesingaye ukuthi mina ngidla ukuthi mina ngiphila kanje. Hayi kumele wenze nje phela impilo kanjena, not for bonke abantu. Akusibona bonke abantu abamele ukushada ngithi. Akusibona bonke abantu abazoba amabhinqa ngithi. Akusibona bonke futhi abantu abazoba bafundisa ngithi. Akusibona bonke abantu abazoba abameli, abazoba odokotela, abazoba bahlengikazi. So wena unguthisha, ungakufuna kanjani i-advice kudokotela? Ungafuna kanjani i-advice kumhlengikazi? Because yena kuduma ukuthi nje kumele usize abantu. Wena umsebenzi wakho is to teach. Umsebenzi wakho ukuthi ululeke. Umsebenzi wakho ukuthi thatha ubabeke abasebancane, thatha ubabeke kanjalo kanjalo. So uyofuna i-advice lapha ya kudokotela. Lento azokutshela yona ukuthi hayi mnike lento omnika yona nje, hayi khohlwa. Ungasadingi nokuthi ulalele mhlawumbe specific or certain questions angaba nawo, because when it comes to teaching ngokufundisa udinga ukuthi ulalelwe nawe uphinde ulalele, ngoba
abantwana obafundisayo bazodinga ukwazi more of lokho obonikezwe kona. Yes, uzobafundisa nge-photosynthesis, but bazofuna ukwazi more. Usubatshelile ukuthi okay, photosynthesis i-process whereby plants make their own food. And then mase usuqedile. Bazofuna ukwazi ukuthi how do plants make their own food? Bakwenza kanjani ukudla kwabo? Kwenzeka kanjani? Bazofuna ukwazi deep and more. Because yes, i-process sizwile. Yes, kwenzeka ukudla, but kwenzeka kanjani? That is when you come now as a teacher to explain zonke lezo zinto. So abantu baNkulunkulu engifisa sikwazi siqonde ngakonke ukuthi singabantu kuningi okufundwayo ngathi, kuningi okufundwayo kithi, kuningi esikufunda ngazo indlela zonke ngaso sonke isikhathi. So if ungumuntu omdala, ungumzali, ungumama, ngubaba, azi ukuthi kuhlezi kufundwa kuwena. Azi ukuthi kuhlezi kubukwa kuwena. Azi ukuthi kuhlezi ngaso sonke isikhathi kulangazelelwa ukuthi kudonswe something from wena. Bathi abazali abasafundisi njengamanje. Sebeyaziyekela nje izingane zizibonela ukuthi zizofundani, zizibonela ukuthi zizokwazi ngani, zizibonela okuningi okuba yizifundo kwenzeka emndenini nasemakhaya. Ngoba isikole sokuqala siqala ekhaya. Azi kungani abazali abaningi bengenakho ukuqonda ngokuphelele ukuthi abantwana babo bathanda kangakanani futhi babukela kubona kangakanani. Bethanda bengathandi. Yazi umzali thanda ungathanda umntwana wakho uzobukela kuwena. Yonke into eshilo uzoyisho exactly. Uzothola nje kweminye indlela ithola ukuthi umzali uhlezi ithuka inhlambe ememeza. Naye ingane lencane siyayithuka. Isho nayo yonke le nhlabo umzali ahleze yisho. Bese kuyahleka ube ngazuthi ihlaya. Kuyahleka ube ngazuthi kumnandi. Kuyahleba kube ifunika abazali abashadile. Abantwana bo bayabuka ukuthi niphethene kanjani emshadweni wenu. Nihlasele kanjani? Nikhulumisana kanjani? Zonke lezo zinto. If ungubaba ubhonya umama, le ngane yomfana izokwazi ukuthi umfazi uyabhonywa. If ungumama ungaphekeli ubaba, ingane yentombazane izokwazi ukuthi hawo vele nje noma ngalala ngesinko so what? Oh baby. If ungumama nibizana ngamagama nomyeni wakho phambi kwengane, zizokwenza exactly like that. And njengamanje siphila kuleso sikhathi abantu baNkulunkulu, everything isivele yathatheka kancane. Inhlonipho ayisekho 100%. Ayisekho kwabashadile bebadala kumele ngabe babumbene bahloniphana. Gone. Ayisekho ezinganeni. Kumele ngabe zithola zibukela kubazali, kumele ngabe zilalela abazali kodwa ayisekho gone. Kumele ngabe konakele kakhulu izini. Ubumnyama bushonkathele ngandlela esimanga. Abazali abaningi baye bacabanga ukuthi isikole isona esi-responsible, isona kumele sifundise iy'ngane zabo yonke into. Kanti akunjalo. Aba lapha esikoleni bafike bamfundise i-maths, i-science, i-English, isiZulu, i-technology, LO phela. Bese-ke nabangani babo-ke bafundisana ukuthi kuyabhenywa, bafundisana ukuthi kuyafebwa, bafundisana ukuthi kuyaphuzwa, bafundisana ukuthi kuqanjwa amanga, bafundisana ukuthi kubhankwa amaklasi, bafundisana zonke lezi zinto ukuthi uthisha akalalelwa, bafundisana benabangani babo mzali, yes, bafundisana zonke lezo zinto. Bafundisana ukuthi kuyakhohliswana, bafundisana ukuthi zonke lezi zinto ezingekho right. Benabangani babo bafundisana lokho. Ufunda nini ingane ukupheka? Ufunda nini ukuziwashela? Ufunda nini ukuyenza kahle into? Ufunda nini ukusebenzisa izandla zayo? Ifunda nini ukuthi at least mhlawumbe ibe ngane kwazi ukuthi iluke, ibe ngane kwazi ukuyenza ubuhlalo, ibe ngane the reason why umhlaba onakala kangaka it's because nabazali vele nabo bayizingane. Ngingasasho kuba ingane ngeminyaka like teenagers nani or teenage pregnancy zonke lezi zinto. But bayizingane ngokwamoya nangokomqondo nangokuhlakanipha. Bayizingane kakhulu. So if ungakhulile abazali abantwana bazokhula kanjani? Yena inhlekelele esibhekene nayo. There is ngihamba ngibuyele ekuthenini kubalekile ukulalela.
Ingoba ikona ozokusiza kusasa lakho. Kubalulekile ukuthobela uJehova umdali wezulu nomhlaba ngoba ikona okuzokwazi ukuthi ukulekelele. So asilaleleni uNkulunkulu ngoba uyena ozosifundisa yonke into ngempilo. Angithi umzali wakho akasakufundisi. uNkulunkulu ke uzokholela mhlawumbe kwibandla thizeni lapho khona uzofica abantu abaziyo ukuthi impilo kahle kahle kanje kumele wenze kanje. Angithi ushisho wakho akasakufundisi konke lokho. Kholela kuNkulunkulu uzokufundisa through internet. There are many apps njengamanje as ulwazi ubuthaphu ngayo yonke into. Ayikho into ongeke uze uyazi. uGoogle unayo yonke into. And the technology izobe bele enhance yanda. And the more yanda technology, abantu phansi, abantu out, kuzothenjelwa kuyona ngayo yonke indlela, kuzothenjelwa kuyona ngayo yonke into, kuzothenjelwa kuyona kukona konke ngaso sonke isikhathi. So njengoba ungafuna ukufunda manje, ungafuna ukulalela manje, ungafuna ukuzisiza manje ngokwazana noJehova, ngoba ukuhlakanipha kwangempela qala ukuhlakanipha kungumesaba uJehova, ukuqonda kungudeda ebubini. Ngisho njalo uJobe 28:28. Siyakudinga abantu baNkulunkulu ukuhlakanipha. Sihlakaniphele lesikhathi esiphila kusona. Sihlakaniphele abantu esiphilisana nabo abegcwele ebubuswe imimoya. Sihlakaniphele izimali ngoba izinto seziyabiza. Sihlakaniphele abantwana bethu ngoba bahola baluthekise ngendlela eziningi ezingekho right. Sihlakaniphele umphakathi kubonke ububo obukhona obugcwele njengamanje. Sihlakaniphele izimo zonke ezikhona emhlabeni ngokusizwa nangokuthanda uJehova umdali wezulu nomhlaba nangokwenza intando yakho ukuphikelela nangokusindisa uNkulunkulu ongcwele. Sikuhlakaniphele konke. Because iqiniso lithi, as I was saying ukuthi njengamanje ngisho umntwana wakho kuma-public schools kufanele ngokumnikela kwesithi ukuthi a-train ukuthi engabreak kanjani imiyalelo kaNkulunkulu, a-train ukuthi engamcunula kanjani uNkulunkulu, a-train ukuthi engaqhelana kanjani amelane noNkulunkulu. Because iqiniso lithi ayisekho into efundwa ingane manje sisile ey'koleni. Yikho sekuphasiswa kakhulu i-homeschooling uma ungumzali ohlakaniphile ngoba sekufundwa amanyala wodwa. Wake wathi njengamanje sekudume ey'koleni, sekudume zonke izinto ezimbi. It's all about bahlanganela uku-initiate-ana manje esikoleni. Hlanganela iy'nsango kanje, hlanganela ugwayi kanje, hlanganela ubunga, kuhlanganela konke. Kahle kahle if ungayifundisela umntwana wakho, umhlaba uzokufundisela wona, uzokumangaza. And mase umfundisile umntwana wakho, guess what? Imfundiso uzoyilanda lapha ngaphandle afuna ukuzozenza la right under your nose. Konke akufundile lapha ngaphandle uzofuna ukuthi kuthwalo wena. Ukugwaya ufundile lapha ngaphandle uzodinga ukuthi uthengwe wena. Ukuphuza kufundile lapha ngaphandle uzodinga ukuthi maka ukhisimusi ungumzali ungamtsheli ubaba ukuthi mase ngiyaphuza. Konke akufundile lapha ngaphandle ukuthi kuyafeba kuthandwa abafana uzodinga ukuthi kuphume ngewindi la uma umbonile umtshela ubaba ukuthi ngiyaphuma. So wonke amanyala agcine bala right under your nose. Kahle kahle lapha empilweni hlezi wazi umuntu kaNkulunkulu ukuthi kuhlezi kunehlelo elizokubheka. Kunehlo elizokubheka lifunde ngawe, lizicije ngawe, lilangazelele okukhulu ngawe. Okwenza futhi noma ungumuntu owenza okuhle, uma usuguqukile wenza kabi, ebese liyalahleka ithemba kwabancane. There's this guy nje osekwafunda komunye umfana, embone ekholwa, embone esindisiwe, embona nje enomlilo ngoNkulunkulu. Elibe lihlale njalo embhekile ukuthi hey yazi ngiyafisa ukufana naye, ngiyafisa ukukhola njengaye, ngiyafisa ukwenza njengaye, ngiyafisa ukuphila njengaye. Elibe lihlale embhekile ngaso sonke isikhathi.
Kwathi ngalilanga limbe engamtsheli ukuthi ngibhekile ngibukela kwena. Kwathi ngalanga limbe wambona ephuza wathi hayibo phela ibhede yami ngiyaphuza. Kumele ngiyijabulise. Wavela wabuhlanza lapho uNkulunkulu. Uthi hawu kanti amakholwa. Awusho lento okholwa yikho kusho ukuthi siyafana sonke. Yikho in most cases kuthiwa practice what you preach. Ngoba abazalwane basengabantwana bafisa ukubona ukuthi wena as a leader, wena as umholi, lokho okhulume ngakho kuyenzeka yini? Mawuthi ningaphuzi kuyenzeka yini? Babuke eyakho impilo ila isitha singena khona-ke ngokushaya edonsayo. Isho njalo incwadi eHezekiya, I think eHezekiya chapter 6, ukuthi shawa edonsayo ngaso sonke isikhathi. Ufuna ihodolo, ufuna ukudonsa abaningi, kuzoshawa wena, kushawa wena ngenkanuko, kushawa wena ngobubi, kushawa wena ngakonke okubi okuzokwenza ukuthi laba ngemuva bathi bebheka wena bathi oh kahle kahle kwenzeka-ke. Shuthi if kuhluleka lo phambili then nathi ngeke sesikwazi ukufinyelela lapha. But if uyidonsa njalo uyihodula, uthi mawuhluleka waphansi ungawubaba, phinde usukuma uyihodule, then izophilisa icebo laNkulunkulu, then izofeza intando kaNkulunkulu. Because isitha senzela ukuthi lo waphambili ahluleke, so that laba abancane bezozwa nabo babone ukuthi kusho ukuthi ayenze ngampela lento. Uma kuhluleka wena mfundisi, ayenze ngampela lento. Uma kuhluleka wena mholi, thina singayenza kanjani? Intando kaNkulunkulu uma kuhluleka wena. Siqaphele-ke okukhulu bantu baNkulunkulu singabantu ukuthi uNkulunkulu usinikezile amandla okwenza konke. Futhi wonke umuntu uma ezimisela ngokuthize, uNkulunkulu uyamupha amandla okukugcina akwenze. Ungalinge nje umuntu kaNkulunkulu wacabanga ukuthi nangelilodwa ilanga wabuka ukwehluleka komunye umuntu ebese uzibona wehluleka kakhulu kunaye. Ukwehluleka kwakho kwakhe. Wazi ngani ukuthi nawe uzohluleka? Wazi ngani ukuthi wena ngeke uzinikwe amandla? Wazi ngani ukuthi wena uJehova ngeke aze akuphakamisa? Yena bekudinga ukuthi akrole, asebenzise zonke ikhwepa zakhe, asebenzise konke. Wena kuzoba lula because la kade ebambelele khona sekusela umaka, wena usuzofika nje ufake isandla. Kulolo daka lolo angeke sakusaba nzima ukuthi aqale ukufaka isandla kuqala noma kufakwe something, but wena usuzofika nje usofaka isandla. So ukukholwa kungaba nzima for the starters, kungaba nzima kulabo abasiqala, but kuwena suke sekulula. Ukupheka kuba nzima for lo osapheka, ngithi uyaligoqoza uphuthu, uyagoqoza, uyalibonda, wenza zonke izinto. But kuwena usuzophaka kuba lula because usuyathatha usuyaphaka usuyadla, usuyathatha usuyaphaka usuyadla. Even when it comes to abakhi bamabandla, kuzoba nzima kubona because basaqaleni, they are at the foundation, at the start. Kuyaxova lapha, kuyaxova usimende, kuyaphahlekwa kwenziwa zonke lezi zinto, kuba nzima kulo babala. But if wena ufika indlu isiphelele usohlala phakathi, yini enzima? Ayikho. So engifisa ukuthi sikuveze kakhulu ukuthi it can be hard for abafundisi, it can be hard for isebenza kaNkulunkulu ezisebenzela ukuthi abanye bakwazi ukuthi bathole usindiso. But wena osebenzelwayo ukuze uthole usindiso, kwenzela ukuthi kube lula kakhulu kuwena. Kwenzela ukuthi kube lula kakhulu ukuthi ufike ulwazi selukhona selugcwele. Wena ufike usuzofundisa. So uNkulunkulu ufundisa abaningi abalangazelelayo ulwazi, abalilanda ngandlela zonke ngazo sonke isikhathi. Enzela ukuthi laba abangalifuni bakwazi ukuthi balithole, futhi balithole kalula. Enzela ukuthi intando yakhe iyenziwe lapha emhlabeni ngenkani. So ungalinge wazibukela phansi, ungalinge wazigxeka. So ngeke ngibe nokuthi mina uma umuntu eney'nyawo, enezandla, enamehlo, enomlomo, eney'ndlebe njengami, ekwazi ukuzila 7 days, mina ngahlula yini ukuzila nami? Because siyafana, singabantu sonke, singamadokodo sonke, siyimzimba sonke. Ngoba aze athi uKristu konke ngikwenzile mina lapha emhlabeni, nani ningenza okufanayo
futhi ningenza ngaphezulu, nenze 10 times more, because nayo wakwenza esenyameni le esikuyo nathi. Futhi singalingi sithatha ukuthi hayi phela yena akazalwanga owesifazane nendoda, yize kunjalo ukuphila kwakhe la emhlabeni wayesenyameni njengami nawe, wayesenameni njengathi zonke insuku zokuphila kwakhe. Umehlo ukuthi wayibulala wayiqeda inyama ngezilo lesi sika 40 days esehlane, waze after that wathobela intando kaNkulunkulu ngokuphelele. Yikho wakwazi ukwenza izinto ezinkulu eselapha emhlabeni. Engifisa ukukuveza ukuthi asipheleleni ukulungisa abantu kaNkulunkulu. Yazi isikhathi sama corrections njengamanje akukho kusha phansi komthunzi welanga. Ilanga sayilanga, saphuma empulanga lishona entshonalanga, imvula isayimvula, umoya kusawumoya, umakhelwane kusawumakhelwane, umngane kusawumngane, imali kusayima, everything isanjalo. Isanjengoba yayinjalo izolo, isenjengoba yayinjalo ngalela langa, isenjengoba yayinjalo ngalola suku, isanjalo nanamhlanje. Esidinga ukuthi sikwenze nje thina ukuthi silungiseni. Bonephi okhokho bethu? Babhedephi phambi kobuso baNkulunkulu? Baphule yiphi imiyalelo? Abagcinanga kuphi nakuphi? Benzile okunjani? Abangakwenza okunjani? Ilapho nathi sidinga ukuthi silungise, ukuthi kuzona zonke izinto abone ngazo thina singasona ngaleyo ndlela, thina singabe sakwenza lokho. Kodwa thina senze isiqinisekiso sokuthi ngaso sonke isikhathi sizilungiselela thina, because ukuphila kwakho uziphilela wena, ngoba ungalalela kwakho kona ikusasa labani lakho. Ukulalela kwakho kulungisa ikusasa labani lakho. Ukuphila uphilela abantu lapha emhlabeni wena. Even bo abantu abaningi athi umuntu hayi sengiphilela iy'ngane zami nje mina, zisaziphilela nazo, saziphile yazi impilo. Kusizane asingaphili ngempela futhi impilo yabantu lapha emhlabeni, but phila impilo yakho, phila impilo ezosiza wena, ngoba usensimini uhlalela ukuzitshalela wena ukudla okuzodliwa wuwe. Uyazifida yini ngokwanele? Uyazondla yini ngokwanele? Uyazinakekela yini ngokwanele? Uyazithanda yini ngokwanele? Uyazisiza yini ngokwanele? Konke okwenzayo usenzela wena. Ukulalela nokungalaleli kwakho kuzo-influence ikusasa lakho, kodwa ungalaleli kuzolona ikusasa lakho. Engifisa ukuveza kakhulu bantu baNkulunkulu ukuthi konke kulele ezandleni zethu ngazo zonke izinto, ngaso sonke isikhathi, because konke the reason why kumele sikulungise, it is because if singakulungisi izono zabo khokho bethu ziwelela phezu kwethu, izono zabo baba bethu ziwelela phezu kwethu, izono zabo sisi bethu ziwelela phezu kwethu, izono zabo aunt bethu ziwelela phezu kwethu, izono zabo malumekazi omalume ziwelela phezu kwethu. So asikulungiseni, ngoba if babe izangoma kuzowelela kithi, bafuna ukuthi nathi sibe izangoma njengabo. If babe izinyanga bazofuna izikhwama zabo zithwalwe yithi njengabo. If babe yinanoma yini babe yiyona engekho right emcunula yoNkulunkulu, bazofuna ukuthi nathi sifane nabo. So thina sihlalela ukuthi silungise konke. Silungisa kanjani ukugcina imiyalelo kaNkulunkulu? Abese singibenzela umusa encwadini ka-Exodus 20:5, ngibenzela umusa abayinkulungwane abagcina imiyalelo yami. So asilungiseni ngokulalela uJehova, ngokulalela uNkulunkulu. Ngalamazwi ngifisa ukudlulisa isiyalo zobantwana baNkulunkulu kwabancane nabakwabadala, ukuthi sonke siyafunda nsuku zonke, sonke siyakhula, futhi omdala engafunda enganeni, nengane futhi nomncane engafunda kumdala. Ekumele siqikelele ukwenza ngaso sonke isikhathi ukuthi senze kangcono njalo kunayizolo. Do better than yesterday. Silungise ikusasa lethu ngoba lilele kulaba abasakhula. Ikusasa lilele kubona labo 5 years njengamanje sebethuka inhlamba. Ikusasa lilele kubona impela laba abantu sebentshontsha u2 rand. So abafundiswe khona ikusasa lizoba ngcono kunalokho.
izoba ngcono kunakudala. But ngenxa yomoya womona osuwandile, most people bafisa engazuthi abantu bengaba worse kunabo. Athi umzali mephuza afisa engazuthi ingane yakhe ingaphuza worse kunayo. Athi omunye mengabe efeba afisa engazuthi nalesisho lesithi sesiyofela khona abantu bavuma ukuthi izinto zibanethe. Cabanga osisi bethu nobhuti bethu abancane ababukela kithi ukuthi bazothini. Bazongena nabo in the very same pit ngine shiqe emgodini. Siyavuma ukuthi hayi azilime zetini, akushume makushuba, zonke lezi zinto ezingekho right. Kanjalo kanti siyathanda yini abantu bakaNkulunkulu ukuthi umhlaba wonakale kanjena? Woniwa yithi ngitshele. Woniwa yithi ngintshele. Asingavumi. Asingavumi ukuthi sizonele. Asingavumi ukuthi sizilahlele. Asingavumi bantu bakaNkulunkulu. But ngaso sonke isikhathi asihlale njalo. Sihlalele ukulungela ukulungisa. Sihlale njalo sihlalele ukwenza kangcono, ukwenza okufanelekile, ukuzisiza, ukuzihlenga, ukuziphulukisa. Ngoba uNkulunkulu ulindile kithi ukuthi sikwenze okunjalo. Ulindile kithi ukuthi sikulangazelele lokho. Masiyeke ukwenza izenzo zobubi. This is the most important one. Siyeke ukwenza izinto ezingekho right phambi kwazo izingane. Uphuze nje. Ugweme nje. Ujole nje. Uthuke nje uqamba amanga uhlebe phambi kwengane. Bese uthi nayo iyobona masindala ukuthi yenza kuphi, izokwenza ekuthandayo. Lalela, ngeke izenze ekuthandayo. Izokwenza lokho oyifundise kona ngoba uyifundisa. Yabonga ukubona yonke into esibukayo. You are absorbing a certain spirit esizohlala kwena. Esizokukhumbuza ngelinye ilanga ukuthi ubonini. Uyifundile ke le nto. Azathi umzali mebona ingane yakhe yenza into esinathi athi uyifunde ephi leyo nto. Uyibone ephi leyo nto. Ubone bani enza leyo nto. Bese ingane ibona besiyenza. Kumele ibone besiyenza. Abanye baze ba-influence ingane ukuthi hayi phela ukuze ujabule awumele wenze kanjena kanje because yena yona indlela azijabulisa ngayo. Kahle kahle uNkulunkulu into ayicacisayo njengamanje ukuthi amadimoni asuke eyifundisela esebenza kulomzimba eyifundisela abantwana ukuze nabo bazokhula benze the very same thing. Imimoya esuke izifundisela by influencing lo ekhuluma umzali ekhuluma usuke agent thizeni ezofundisa lo mntwana ukuze naye akhula ngenzi kahle. Kuyinto enzima ebukhulu bantwana bakaNkulunkulu ngoba uJehova uNkulunkulu ukuthembile uma ungumzali ngomntwana wakho. But manje ngenxa yokuthi siphila emhlabeni lapho khona imimoya esithukululiwe, imimoya esisabalele, imimoya esigcwele umhlaba wonke, esigcwele izizwe zonke. Sekwenzeka isinoma kanjani? There is why Isaiah 22:6 sithi khulisa umntwana indlela yokuba ngeyakhe. Azongasuki kuyona nanoma sekhulile. Nani makholwa athatha ivangeli aphinda jike. Nilese sibi sifundo kubantu abangakholwa. Ababukela kini. Yazi amagama abagcina bewasho ukuthi uma umfundise kwenza ukuthi nokuthi kushuthi ku right asikwenzeni nathi. Abanye bazincoma athi ayisho ukuthi mina ngilunge kabi. Leya mfundo sinenhliziyo embi kabi. Yazi mina ngilunge ngidlula umuntu ngidlula umfundisi. Kanti bengayena umfundisi lowo muntu loyo. Bekuyisebenza nje zesitha. Because isebenza zesitha zizenza ukukhanya. So that uzoyitshela ukuthi this is light. Kanti cha kusiyona light le. Khona uzobona ukuthi okay isho ukuthi nasekukhanyeni khona ubumnyama kanti cha. Kusawubumnyama nje obuzifihle ekukhanyeni. Kanti kuthiwani makuthiwa
uzenza imvu kanti umbethe isikhumba semvu kanti uyimpisi ngaphakathi. Sisho ukuthini leso sisho? If kuyisisho. Sisho ukuthi leyo mpisi leyo masimbethe isikhumba semvu izohamba iyocasha kwizimvu. Kodwa yazi kahle ukuthi impisi. Kusho ukuthi uzazi ukuthi uyisayoni. Kodwa ufuna ukungena lapha kaShembe. Uzoyiqoka nawe ingubo zakhona ezimhlophe zakaShembe ngithi. Ungene nawe kulokuthi phakathi. Khona ngeke kuze kubonakala ukuthi uyisayoni. Khona bazoyitshela ukuthi uShembe nawe. Uzogqoka lezi ngubo zakhona, ugqoka izimpahla zakhona ezimhlophe. So bakhona abafundisi bamanga abazothi ngathi ngabafundisi khona kuzodukisa abaningi. Kuningi ingqondo evanga confusion ekhona egcwele njengamanje lapha emhlabeni. Kuningi ukudideka okukhona. Kuningi ukulahlekisa nokuluthekisa kwabantu abaningi ngezindlela eziningi ezingekho right futhi. Okubiza kona abantu bakaNkulunkulu ukuthi sibuyele kuJehova yena kuphela uzosipha ukuhlakanipha kokuqonda nokudeda ekubeni kuzona zonke izinto ezikhona lapha emhlabeni. Kuzona zonke izinto eziningi lapha emhlabeni. Kuzona zonke izinto ezimnyama lapha emhlabeni. Ungalaleli kona ikusasa lakho. Ungalaleli kona ekusasa. Ungalaleli kulahlekisa wena. Ungalaleli so bantu baNkulunkulu masiqaphele. Ubuthakathaka bungamoshi ikusasa. Ngoba ngempela uyisibonelo thizeni empilweni yomuntu thizeni ongayazi. Masilalele uJehova singoni isasa labantu abaningi. Ifuna uqiniswa, qina kakhulu bese usiza abanye ababuthakathaka. Ngoba uqina kwakho, uqiniswa kwakho awuqiniselwa wena nje. Wathi uqiniselwa abanye abantu ngoba akungawe. Kungabanye abantu. Njengoba umzala ngisengawe, singabantwana bakho. Njengoba umfundisi akungawe, kungebandla lonke. Njengoba umshumayela kungawe, kungalabantu abashumayezayo. Njengoba umnxuseli akungawe, kungalabantu abanxuselayo. Ungudokotela kungawe, kungeziguli. Khona umuntu ofundela ubudokotela afundela ukuthi ayilaphe yena. Khona umuntu ofundela ubuthishala afundela ukuthi ayifundise yena. So masilalele abantu baNkulunkulu silungise ikusasa lethu. Ngoba ungalaleli kona ekusasa. Ungalaleli kona ekusasa. Nkosi nje benani. Imqinise kakhulu. Inivikele, inibiyele. Kuyona yonke into, kuzona zonke izinto. Hleze nazi ukuthi uNkulunkulu hleze langazelela ukuthi abantwana bakhe babuyele kuye. Hleze langazelela ukuthi abantwana bakhe bamthande, bamkhonze, benze intando yakhe. Namhlanje ngiyafisa ukukhipha leli thuba lokuthi Yesu asisalalelanga. Yesu siphazamile. Yesu izona seziwelile kithi zokhokho bethu. Nazi saphinde sakwenza okurongi okungokwethu. But mosaphila kusanelihle ithemba ngempilo yakho. Masaphila kusanelikhulu ithuba ngempilo yakho. Mawusaphila usangakwenza konke ngokusiza uNkulunkulu. Usangabuyela endleleni, usangabuyela esipolweni, usangabuyela ku-platform, usangabuyela kona konke ngokusiza uNkulunkulu. Nangokuthanda inkosi umdali wezomhlaba. So senzani? Siyenza intando kaNkulunkulu, siyalalela. Ngoba lokho uNkulunkulu akufuna kithi. Ifusa ngumntwana ukuze ngibeke nje icaca le ndaba. Umuntu uhlalela ukuthi umlaleli umzali wakho. Ngoba yena uNkulunkulu wakho lapha emhlabeni. Umlaleli umzali wakho, umlaleli. Kuthi uma usukhulile and then bese uyafunda ukuthi okay kulalelwa kanje. Ulalela abantu endleleni, omakhelwane. Ulalele uthisha esikoleni. Ulalele kubona konke. And then bese uyazi ukuthi okay kulalelwa kanje, kwenziwa kanje. Khona uzokwazi ukuthi ulalele uJehova ngelinye ilanga.
Fana nomntwana efezokhulela mhlasimpe ebandleni thizeni, akhuliswe umpristi. Engakakhuli enkolweni, umsebenzi wakhe ukuthi alalele umpristi wakhe. Umsebenzi wakhe ukuthi alalele umholi wakhe. Umsebenzi wakhe ukuthi alalele umfundisi wakhe. Kuzothi uma sekukhulile selifika izwi kaNkulunkulu njengoba lafika kuSamuel. That is Samuel. Ngenxa yokuthi uyalalela, wayetshela ukuthi kusawumpristi u-Eli ombizayo. Kanti cha, usebizwa uNkulunkulu qobo. So ngaleyo ndlela wakwazi ukuthi alezwe izwi kaNkulunkulu, athobele uNkulunkulu enze intando yakhe. Ngoba walalela waze wafika ekupheleni. So ungalaleli kona ikusasa. Simisela ngokulona ikusasa. Simisela ngokwenza njani? Simisela ngokwenza kuphi? Masilalela uJehova, sithobe intando yakhe, senze ukuthanda kaNkosini. Ningakhohlwa ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. uJehova umdali wezulu nomhlaba anibusise njalo aniqinise. Ezinye inkundla zokuxhumana khona uTikTok, Instagram, Facebook naku-YouTube khona lapha. Lihle ithemba mzobelo, Nkosi nje benani niqinise njalo nibiyele manje siphakade. Amen.